Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi nibe khona le session elandelayo. Awukhulume nomngane wakho umtshele ukuthi ukhona namanje futhi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Let's not take it for granted. Uba khona ebukhoneni benkosi. Asizothatha isikhathi eside. Kona isifundo esibanzi kakhulu. Kodwa lokho uMoya Ngcwele athanda ukuba sikwazi okwamanje masikwazi. Okubalulekile ukwazi amandla ethu la ekhona. Sazi nokunqoba kwethu sinqobe singakalwi ngoba sizelo uNkulunkulu onqobile. So sifuze yena ufuzo silamukela ngokuzalwa kabusha. And ke uSathana ke already usebekwe phansi kwenyawo zethu, that is a spiritual position uSathana ku emveni kuJesu evukile akavuka ngayethu uvuke kanye nathi in a proxy bazalwane singekho singakazalwa kodwa we were already represented in Christ. Kuyazwakala bazalwane. And lapho ifaith yethu ke edevelopa khona ifaith yethu developa ekwazini iqiniso likaNkulunkulu ngensindiso yethu nangesimo nje sikaSathana ukuthi akaseyona inkosi kuthina akaseyona iboss. Kufanele simkhumbuze azi ukuthi siyazi. Tshela makhelwane uSathana emakazi ukuthi siyazi. I'm frustrated ke lo ngoba ucabanga ukuthi asazi. Manje kufanele simazise ukuthi siyazi ukuthi unqotshiwe, siyazi ukuthi uphazo kwenyawo zethu, siyazi ukuthi amandla esinawo akanawo amandla against amandla esinawo. I say akanawo amandla phezulu kwamandla esinawo. Yes. Singahlala phansi bukhona imenkosi bazalwane. Asiphinde sibingelele abangcwele egameni likaJesu Kristu ubaba be-leadership abakhona egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Bingelele mama Hlaba, my sweet loving wife, in Jesus' mighty name. Can we put our hands together for the spirit of the presence of the Holy Spirit amongst our youth? And this afternoon ngiyathanda basikhumbuzane ngokuthi uSathana azange agcine ngokunqotshwa. Uthathiwe wabekwa phansi konyawo zethu. Kusho ukuthi he is so defeated to the point where he is never found now endaweni ezingasendla usendaweni ezingaphansi. I say usendaweni ezingaphansi. And ke izinto zikamoya kufanele siziqonde ngomoya. Kuyezwakala bazalwane? Sizamukele ngokukholwa, siziqonde ngakho ukukholwa. Siqonde ngakho ukukholwa, singazama ukuza-analyzer ngengqondo yasesikoleni esifunda ngayo esikoleni. Kodwa sizigraspe anything uNkulunkulu ayishoyo, simcela uMoya Ngcwele ayembule, sibe ne-revelation ngento esizwile nesifundisiwe. Inkosi mani kusise. uSathana ke as I've said akakaboshwa uSathana. Akakaboshwa ukuthi usenqotshiwe futhi usejajiwe. I-verdict ephuma kwe-High Court yasezulwini seyiphumile, isigwebo sesiphumile. Ingilosi ke awanazo ke zona zisazoma phambi kwesihlalo sokwahlulela. Nabangakholwa abakhethe ukuba ngabalandeli bakaSathana bazoma phambi kwesihlalo esimhlophe sokwahlulelwa. That is why we will be there with Jesus Christ simsiza ehlulela ngisho ingilosi. I'm talking to judges here asigcina ngazo ngokunqotshelwa uSathana samnqoba. We have powers as kings and judges and priests, intercessors, because nala ku-intercession should I use the word, impose noma enforcer i-defeat kaSathana. Umsebenzi wethu uthatha i-victory uJesu asitholele yona ebese ngesikwazi ukuyitholela, and then siyithathe njengoba injalo siyishuthe ke kuSathane abe ngohlala enqotshiwe kithi.
uSathane uqala wanqotshwa ngoJesu enqobela thina. Manje thina siyamnqoba ngegama likaJesu osinqobele uSathane. Sikusho ukuthi ke sinqoba siphethe igama lalowo onqobe uSathane. Angiphinde. Ingakho manje silalelwa. Into ebalekile ukuthi sibambe isifundo ngomsebenzi kaJesu athe ngawo it is finished. Okungukuthi kwayena uSathane ifate yakhe on our behalf is sealed already. I say ifate kaSathane asibhekene noSathane esazostrugglisha silwa naye sibuye sesithi simnqobile noma usinqobile. Siyavele emntwini onqotshiwe odinga ukuthi si-enforce ukunqotshelwa kwethu kunqotshwa yena sinqotshelwa uJesu and sikwenze lokho in the name of not in our name. Ngoba asizinqobelanga uSathane sinqotshelwa uJesu naye eyithi ngokuba uAdam. Angana manyangiso. Ngesikhathi uJesu engena esibelethweni sikaMaria wayekade olanda ihumanity lento esiyona njengoba singabantu. Akaze abe umuntu uJesu ngaphambili waba umuntu ukuze afane nathi nikhona nonke ukuze akwazi ukuyofacana nesitha esibhekene nathi esingeke sikwazi ukusehlula thina. So uJesu waya ke esibelethweni sikaMaria waqoka umuntu ukuze lapha kuJesu Kristu sibe fully represent. Mangithi fully kusho ukuthi all of us sibe represented kuKristu ukuze yonke into ayenza as a man siyenze ngaye noma singakabikho emhlabeni ngokuthi yena usekuthathile isimo. Angithi sona singekho ngoAdam. Yabo. So njengoba uJesu uAdam ekugcina sizokwenza into singekho njengoba sayenza singekho uAdam. Kuthiwa ngamuntu munye isono sabalelwa kubantu bonke kwathiwa bonile ngoba bephuma kumuntu owonile. Manje uJesu kube uAdam ozophendukezela izinto uAdam oqala senze zona singekho. Sizokwenziwa zona singekho futhi. Ukuze mase sikhona simkhumbuze uSathane ngento asayenza singekho. Wena and kuba iqiniso ngathi libuhlungwana. Ngoba uJesu uze ukuzokwenza intando kaBaba. Angithi entandweni kaBaba abeyizele bekukuba achithe nemisebenzi kaSathane. Amnqobe nalona amandla okufa uSathane ngakho kufa kwakhe. Ngesikhathi ethi uJesu egebisa ikhanda ethi esiphambanweni kwakunqotshwa uSathane ngalona. Azange ayiqonde lonto. Kodwa kanti uzonqotshwa kanjani? Uzonqotshwa ngokuthi uJesu asifele. And lapha ekufeni kukaJesu kunezinto ezazifa. Izifo zafa ngokufa kaJesu. Inkinga zafa ngokufa kaJesu. Usekhona? Igunya likaSathane lafa ngokufa kaJesu ngesikhathi enyathelwe ikhanda elisho idominion elisho rulership kaSathane thina sibe ama slaves kuye yena abe iboss kwanyathelwa lokho uJesu owayefa esiphambanweni wamhlofoza ikhanda ukuze angabe sabana amandla okubusa ngoba umbuso uhlala ekhanda. Ikhanda is a symbol of dominion. So akasena manje uSathane ngaphandle kuba simnike lawo mandla. Ikhona indlela yokuhlomisa uSathane ukuzalwe nathi ngekhali esim-offerisha zona. Ngibhala isihloko la how does the enemy destroy you by using you? Usekhona la indlela. That is why kunevesi elithi ke ningamniki uSathane ithuba noma indawo. Hayi ngoba esakwazi ukuzithathela uyafisa ukuzithathela kodwa manje sesiyiproperty kaJesu ngokuthengwa ngegazi lakhe. Manje akasenasabelo. We belong and we are owned by Jesus Christ. But we have powers. uNkulunkulu kwange yona injongo yakhe ukuthi abantwana baIsrael bafele ehlane kwakuba bawungena ezweni lesithembiso
kodwa bona bachoose ukuthi benze izinto ezobenza baphelele ehlane. You can even choose, even in the New Testament, ukuthi uSathane anqobe ngesikhathi izandla zikaMose zehla zikhathala isitha sasinqoba, ngesikhathi iziphakama zithi isitha sasinqotshwa. Now ingakho lithi iBhayibheli nikhuleke kusho ukuthi niphamisa izandla ngendlela uMoses ayisho ayenza ngayo. Ukuphamisa izandla kwakusho ukuthandaza. Nikhuleke ukuze ningangene ekulingweni. Kusho ukuthi manje ningakhuleki nivulela uSathane ukuthi anithatha anifake ekulingweni. Yabo, but asisekho isidingo sokuthi sinqotshwe. Let me tell you this, asekho nesidingo soba sikhule. Kunezinto ezithi maziza kuwe zize ngendlela eziwu-2. Okokuqala ziza ngendlela yokuthi wena unike uSathane. There are major 2 ways uSathane esimnika ngazo: doubt and fear. Ndikhona nonke? I say doubt and fear or unbelief, if you like. So lezi zinto, ifear ne-doubt kuyamnika uSathane indawo engasafanele ukuba kulo ndawo. uSathane akayithatheli, uyanikwa ngoba amandla okuzithathela enze noma kanjani kimi athathwa kuye ngokufa kaJesu siphambano. Angiyiphinde lento. Uyabona nje nomthetho kwaJuda ukuthi umphindiseli wegazi akanamandla phezulu kwakho. Uma ubulela umuntu, uma ugijime wazongena eHebron, ngoba iHebron yayibizwa kuthiwa indawo yokubalekela. So neJerusalem akunjalo. Uma ubaleke wazongena khona kufana nokuthi ubaleke uziyongena e-embassy yase-America la eSouth Africa. Sekufuneke ukuze bakuthole bathole ipermission, but bathole permission from United States of America. Ngoba usungena komunye umhlaba use-South Africa. No Jesu uyi-embassy esingena kuyo eyenza ukuthi uSathane angabisana namandla phakathi kwethu ngoba akanalungelo lokungena la singene khona. Izinto lezi kufanele zicace. Indawo yokubalekela futhi isezwini. Indawo yokubalekela futhi kumoya ingcwele. Once impilo yakho ingene ibe submitted to the rulership and influence and guidance of the Holy Spirit and protection of the Holy Spirit, it's irreversible. And there's no way the devil can easily access your life if you are fully in him. If anyone is in Christ, uthi uJesu esesandleni sami akekho namandla okuzaphuca. But kuyenzeka ngokukhuluma kwethu nokucabanga kwethu nokwenza kwethu siphinde sidilize udonga olosibiyele. Uthi uJobe lokho bekungesaba kungehlele. Waba nesambulo sokuthi azi ukuthi lento ezimehlelayo zize ngoba enefear. Usakhona? So masigadele lezo zinto. Ingakho kufundiswa sifundiselwa ukuze kube nefaith eqondene ne-warfare. Ikhona ifaith yokuthi ngiyasindiswa. Kube khona ifaith yokuthi ngiyaphila emhlabeni. Kube khona ifaith yokuthi ngisempini ngiyalwa ngiphethe ikhali sokuvika, a shield of faith. Now a shield of faith, you put it on. And you have to know how to put it on. There's a spiritual meaning of putting on the armor of God. You take iskali skamoya sokulwa sokuhlasela, but you put on defensive weapons. You put on a helmet. You put on a shield of faith or a breastplate of righteousness. You put it on. Njengomuntu esembatha uDavid uSawulu wazama ukumembathisa ingubo zakhe aya ngazo empini kwatholakala takona usize wakhe azimlingani ngoba wembethe. uSamuel wamembathisa uGcobo ngesikhathi emgcoba ngophondo lwamafutha wembatha khona lapho wakwazi ubhekana nebhere nebhubesi.
kukhonto esiyembathayo enza sikhuseleke nasemalangabini omnini. Ikhonto esiyembathayo eyokusivikela entweni ezihlaselayo. Ingakho kubalekile uma umntwana kaNkulunkulu umfunde uPsalms 91. Ngeke ngithi uPsalms 91 yesami yenzuku zokugcina. Lapho kunobungozi obuningi khona. So kufuneke umfunde. Uma buthi ngamfunda zonke izinsuku, umfunde before ulala. Ufunde uPsalms 91 ngoba ufunda izwi, ukhuluma izwi, uyalibeka izwi kaNkulunkulu emlonyeni wakho. Ebese amazwi uNkulunkulu abeke emlonyeni wakho abe umlilo. Usekhona la endlini? Yeah. So lezi zinto zi-basic bazalwane ukwenza ingqondo yethu ibe renewed. Yabona? Ngoba once ingqondo ibe renewed siyashintsha indlela esiphila ngayo, indlela esikhuluma ngayo, indlela esenza ngayo ngoba ingqondo ine power to determine the state of life ozoyiphila emhlabeni, whether you live as a victim or as a victor. It depends ukuthi ingqondo yakho ishapwe in a what way. As man thinks in his heart, so is he. Ukhona uhi oza ngokuthi wena umntwana kaNkulunkulu, bese bakhona uhi oza ngokuthi wena unengqondo entsha ekwembathisa umuntu omusha. Ngesikhathi usindiswa uyisidalwa esisha. Ngesikhathi ukhula enkosini, uChrist is formed in you, usuwembethe umuntu omusha. Ngesikhathi ufundiswa kunesikhumba esidala osindiswe naso. Ekufuneka imfundiso zikwenze webuze isikhumba kuvela isikhumba esisha. Akana manje yayizwa indlela. Lo nto izokwenza ukuthi liphumelele ivesi elithi asikho isikhali esilele wena esiyophumelela. Now kunezinto uSathana which fear the most and hate the most. Angathanda ukubana izazi ukuthi uyazesaba lezo zinto. Uyabona ngesikhathi uJesu ethi it is written, wayengasebenzisa amagunya namandla ukuthi yena uNkulunkulu. Izinto eziningi uJesu ayezenza emhlabeni wayezenza as a son of man. Ithi ukuthandaza, uNkulunkulu akathandazi. Hayi, why ngoba uNgcwele uyasinxusela ngokububula. Unxusa ngoba ephakathi emntwini. Maye lapha nje esemaphakatheni behlele ebuthathweni bakho, akekho othandazayo lapho. Kulabo uNkulunkulu abayigabe ezintathu. NoJesu uthandaze ngoba esegqoka umuntu. Wayengakaze athandaze ngaphambili. Anditho zonke zavela ngayo uzothandaza kanjani? God the Father brought everything that exists through Christ. Now how can you be a prayer? How can be a praying man? How can you be a praying God without having men in you? Hlamba bezwanka. uJesu futhi wayengakabi uJesu. Ukuba uJesu kunesiqalo. Yena wayengulizwe eqaleni. Uthe ubangena esibelethweni sika Maria wembatha ngembewu yosifazane wembatha umzimba. Omenze waba 100% man and 100% God. Saba fully represented in the Jesusness of Jesus. God the Father was fully represented in the Christness of Christ. So kwahlangana lezi zinto, kwahlangana umuntu noNkulunkulu kuKristu. Ngazithola senginamandla okwenza noma yini ngaye. Sengisho ukuthi ngaye. Lento ifana nebhelundu, malingenamoya alikwazi ukuthatha ishape. Imoto, ithayile lemoto malingenamoya alikwazi ukuthwala iweight yemoto. Lingahamba nje few kilometers lidabuke liphele ulizwe liselisha njalo ngoba lephume umoya olenza ukuthi likwazi ukuthwala imoto. Sinjengeyithayi nathi phambi kaNkulunkulu until sizifuthwe ngomoya kaNgcwele. Yebo. Sikwazi ukwenza izinto ezisihlulayo ngoba seyirabha nje. Kodwa kuye kubonakala ngathi si strong ngenxa ukuthi sifuthiwe nokwamukeliswa amandla xa esefikile umoya oNgcwele. Neyizwa lonto? Yeah, ngoba manje kufuneke mase sifundiseke kahle sifike ezingeni
la uSathane flees from us. Singathi flee from him. Kufuneka kujike isonto manje kuba amademoni akrewule baleka. Abuzana ukuthi nibalekani nakujima sibaleka usimzalwane sibanibani. Ugcwele umlilo. Simfice edumise ethandaza. Because now kufuneka ufike ezingeni where even the elements of nature they honor you. Ngoba phakathi kuwe khona odale zonke lezi zinto. Uniyangizwa yini? Yeah, ufike ezingeni la usokwazi ukuthandaza kwakho kube ngathi uyakhuluma kanti uyathandaza. Ngoba uJesu usinikile lelo gunya ukuthi masifika nakuSathane ehlasele emzini singathandazi. Sithandazela ukuya, asithandazela ukuphuma kwamademoni. Sisaya kulo muzi esiyokwenza ideliverance kuyona siyathandaza. By doing that we are binding the strong man. Masifika ekhaya we are casting out that strong man. Yabo. Ukubona kwesisikhathi siboshwa masiboshwa siqale siboshwe bese sijikjele evenini. Kuyezwakala? Yeah, ngisho ezothetha icala uza la eboxini eboshwe ngamaketanga maye isigebengu esiyinkinga. UnoSathane unjalo and sinikwe lelo lungelo. Lalelani ngitshele into. Tshela makhelwane kuthiwa silalela. uSathane semkhathini nangizwa. uSathane. Yeah, manje kuyenzeka sithi silwa noSathane. Yes, silwa noSathane. Kanti silwa nama representatives akhe. Makuthiwa ningamniki uSathane indawo, akusho ukuthi uzosuka emkhathini azothola indawo. Uzoyithola ngemimoya yakhe. Represented. So that is why umbuso wakhe une hierarchy enganyakazi. Kuyezwakala? Yeah, yena ulapha phezulu. He's on top. He's the God of this present worldly system. He's up there. La ngaphansi kunama principalities, powers njalo njalo kuze kuyofika kuma foot soldiers kaSathane abizwa ngokuthiwa amademoni lapha phansi. Okuyiwona aharasa impilo zabantu. Uyezwa lonto? Manje sinikwela umagunya not to cast out uLucifer but to cast out ithunya zakhe. Ingakho awalingani, ingakho mayiphumile amademoni abese buya athola ukuthi ku-empty kulendlu yawo akade behlala kuyo. Alanda kanjani? Ya bese kuthiwa isimo salo umuntu siba sibi kakhulu kunaqala. Kusho ukuthi ama ranks akhona ngibhalile ke ama ranks kaSathane akhona la. Yebo. Now but igama olisebenzayo awulishintshe, usebenzisa the very same name. Yeah, sengisho ukuthi noma kungeza ikhondla zamademoni noma kuthiwa yini lelo hlobo kodwa onke amandla esitha aphansi kwenyawo zakho. And manje isifundo ke bazalwane sifundisa actually sifundisa izwi likaNkulunkulu. Ngeqiniso likaNkulunkulu ekhuluma ngoSathane. Ukuze singabi ngabangawazi amaqhinga akhe. Nangizwa bazalwane? Singabi njani? Yeah. Ake sibukela kancane nje. Konke ngifuna siyibuka. Laphana encwadini ka okay bazalwane. La mawufunda laphana kuma Efes chapter 6 verse 11 kuthiwa put on the whole armor of God that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Asho ngisoke wiles. Yeah, noma ngenzeka mhlambe unga understand kahle kodwa soyichaza. Bese kuthiwa laphana 2 Corinthians chapter 2 verse 11 lest Satan should get advantage of us, for we are not ignorant of his devices. So kufuneka sichaze ukuthi what are the wiles of the devil and what are the devices of the devil. Lapha kuma wiles of the devil kuthiwa iphutha ukuba singawazi.
isiZulu sithi lapho baba ukhuluma 2 Corinthians chapter 2 verse 11 uthi wani ngokusheshsha asisibo esingawazi amacebo akhe bengikhuluma nobani konje komzana bengikhuluma ngaye na ukuthi lesi sifundo sifuna isonto lonke ngoba siyashayeka ngongawazi amacebo akhe noma eseza ngomzalwane sibuka umzalwane sizimzonde kanti i-trick kaSathane khona uzokwazi ukuzonda umzalwane usukhohlwa ivesi lithi asibambene nenyama negazi bayibonda manje uzoyithatha advantage uSathane uyasizakala mawu ignorant ingakho lithi iBhayibheli abantu bami bayabhubha alisho ukuthi ngenxa kaSathane lithi ngenxa yokwesaba ngenxa yokungazi so ukungazi kufana ne-HIV uSathane ufana ne-TB i-HIV ayimbulala umuntu ubulawa i-TB i-HIV ilwa namasotsha yehlisa i-immune system i-defense mechanism yomuntu amasotsha agade izinto ezingene empilweni yomuntu ngongafanele manje i-virus yona ilwa nalawo masotsha bese ukuze i-TB mayingena ingene indonga seyidiliziwe ze protection ze defense i-immune system yakho yehle phansi so ingakho i-TB kuthiwa it's an opportunistic disease noSathane unjalo uSathane akasenamandla kodwa uthatha ama-opportunities kunezinto othi mawuzenza zimnika indawo uSathane yabona njengokuthi nje lize liyoshona ilanga uthi ukuthele kumnika ama-legal rights uSathane noma ke ama-legal footholds noma ke ngizoyibeka kanjani i-room you make ngokuthukuthela ukuze kushona ilanga you are making a room for the devil ukuze akwazi ukufaka izinto zakhe makufuneka afake izifo oshukela akufake ngesikhathi uthukuthela afake izinto zakhe manje we are not ignorant of his devices now ngifuna sibuke awufunde lapho chapter 6 verse chapter 6 verse 11 kunawo ndawo ngifuna sibuke yes izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane izihlomeni zozingaki ya not kungasale esinye uSathane kithi thina esikholwayo akezi esemandleni kodwa ungazumangala kutricky kancane ukuhlula kaSathane nokunqoba kwakhe uzibambe ezombili lezinto in Christ unqotshiwe outside Jesus ungathi akakazathinto unganimanisi ile nto ngizoyithini konje kune overall othi moyiqhokile laba bama fire extinguishers umlilo ongabinamandla anganoma ngezwe kuthiwa sekhona itechnology enjalo ekwazi ukuthi ukwazi ungena emlilweni mawembethe lento yakhona ungashi but outside lezo zembatho umlilo unamandla engathi bengesiwona lo ongene kuwo so uma ukuKristu usekunqotshweni ukunqotshwa kaSathane kukuKristu akukho outside lento ngihlale ngilinganisa ngedum idum as long ungayithengi amaphela ayaphila as normal kanti ukufa kwawo sekukhona esitolo niyezweni lokho kufa kwawo kade waqala ukuba khona engakabikho wona sengisho la wakhona la okuhlupha manje agijima yonke indawo ayengakabikho ngesikhathi kusungulwa idum afika nje asefike la phezulu kwedum kodwa isebenza kulabo abayithengayo bayi-apply so ngeke wazi ukuthi uSathane unqotshiwe until yothenga idum idum ke uMongcwele idum
igama likaJesu. Idum ke kusathane ukuthi athi lo owazi intando kaNkulunkulu athi it is written. Yabo. So izinto lezi ezimveza usathane enqotshiwe. Ilento ifana nokuthi mawukholwa ivangeli lingamandla kaNkulunkulu. Yabo. Kodwa kuwena obhubhayo ulibona liwubula. Lizoba njengento enjalo vele. Lizovela libula kuwe ngoba ukholwa. Kodwa once ukholwe liyashintsha libe amandla kaNkulunkulu. Manje ngendlela okwenza ngayo lapha phandle ngathi Satan akazathinto. Until you believe and see that I'm dealing with a man here eyanqotshwa kudala. Ukuthi bengakabikho kulo onqoba uSathane. Naye abekimi. Bese ngizalwa ngaye. Bese kuthiwa senginqobizwe ingakalwi ngisazelwe nje. Ngoba ngizelwe ngomuntu onqobe izwe. Ngizelwe ngomuntu onqoba uSathane wamnyathela ikhanda. Manje okwami ukuthi ngazi ukuthi ngisekunqotshweni kukaSathane mangiki uKristu. Ukukholwa kwami uJesu Kristu sekuyinqobo nabo enqobe izwe. Angiphinde ukukholwa kwami imessage yokuthi uJesu umnqobile uSathane. Wachitha nemisebenzi yakhe. Kona lokho kukholo kuyinqobo enqobizwe. I mean ukholwa lokho ukuthi uJesu ungenzela umsebenzi omkhulu wanqobela uSathane. Kona lokho kukholo nje sikuyashaya njalo kuSathane. Angiphinde futhi. Ngisho noma ngangena inkuzi malanga la ye devilship noma iSatanist noma iwitch bengizokhuluma ngama agents kaSathane inqwaba. And now nanokuthi uSathane how does he bewitch ibandla kaKristu? Witchcraft ingena kanjani ebandleni? Kuyezwakala bazalwane? Yeah. So noma ngangena inkuzi malanga as long mina ngikwi position engithi mangikuyo uSathane angabe nandlela. Yabona? Umlilo wawungahloniphi umuntu ombani umlilo. Yes, uSathane imitator eIndia. There are those that can walk on coals, on fire. They can do that. What does that mean? It means kwabangale uSathane uyafana nongazange athinto. And angeke swaphika amandla akhe. Ngoba neBhayibheli lwaphika. Into esele uSathane akayena uAlmighty. Ingakho manje kuthiwa sinikwe amandla phezulu kweinyoka nofezela nawo onke amandla esitha. Kusho ukuthi kungasididi uma uSathane eza esemandleni ngoba kuKristu awasebenzi lawo mandla. Akenze kanje. Abenze science bayazi ukuthi ama flames avula iflame lekuthiwa iflame ivutha ngenxa yeoxygen. Malingathi ilambu yabona njengesiphefu usimboze ngento ungasho ukuthi liyayicimela ilanga ngoba alisakwazi ukuphefumula ioxygen okuyiyona eyenza ilanga bulivutha. Obana bayizwa nesho ilanga lamandla kaSathane asasebenza ngawo namanje kodwa adiffuziwe kuKristu. Ukufa kwamaphela kulapha edomini. Lapha edomini kukhona ukufa kwamaphela. Until you apply it azogijima phezulu kombhede. Futhi wabonta fresh. Until you apply edom mawuthanda uyifuthe usuyavala uhambe edrobheni. Yobuya imilenze ibheke phezulu. Uthi uhlushwa into sekukhona ukufa kwakhe. Singahlushwa uSathane sekukhona unqotshwa kwakhe. Ngisho uSathane wenza ingane zakho zidla ama drugs unqotshiwe. Hayi indaba ukuthi angazi ngizokwenza njani ingane yami engihlupha wayenza ngisazi ngikwenza njani sengihambise nakuma rehab. Yes kuhle ukuhambisa ingane yakho ku rehab kodwa mayingakayenzi kuKristu isazobuyela emuva futhi. So imizamo yethu iphela masifika kuKristu. Imizamo yethu iyaphela masifika kuKristu. Ayesihloniseke amaqhinga nani?
ungabatsheli ngifuna sibone bayalalela yini masikhuluma. Okay, asihloniseke these two terms. So qala ngama wiles of the devil. Lapho kuthiwa khona kuqalwa ngokuthi kuthiwe chapter 6 verse 10 uqala thini konje baba? Verse 10. Elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Yenza njani? Ngoba izinto ziphelele lapha enkosini. Qina khona noma beka ithemba lakho lapho. Ungalibeki kwezinye izinto. Ungalibeki ezintweni ezibezihluleka endleleni. Qina enkosini ngoba ngesikhathi uqina enkosini uqina nakuphi futhi angakanani. Yeah. Ngithe kuwe akho usathane amandla akhona kodwa adifuswe kuKristu. Kufana nokuphila nokuphela kwe-head ache kuma tablets owadlayo ngesikhathi wafaka emlonyeni enza umsebenzi obhalwe la eboxini ukuthi aqeda ubuhlungu bekhanda and enza njalo after 5 minutes 10 minutes uzwa sewungcono ikhanda inhlungu yekhanda seyiphelile. Kusho ukuthi njengoba kade linkenketha nje belinkenketha kodwa kukhona amandla aqeda ukukhenkethwa ukunkenketha kwayo malibokho igama lenkosi. So injalo nendaba kaJesu bazalwane, until we apply the name of Jesus by faith, until we apply the blood of Jesus, ngoba ilapho uSathane enqotshwe khona bamnqobe ngezwi lobufazi nangegazi. So if you apply the blood, you apply the defeat. If you apply the name of Jesus, you apply the defeat of the enemy. Or if you like the victory over that enemy, you enforce it. Lento ifuna ukukholwa, you apply it by faith. Now mawuzo apply ngefaith kufuneka uthole isifundo about umsebenzi kaJesu Kristu. Nikhona ukuthi umnqobile uSathane ngesikhathi ufundiswa ngalokho ifaith iba strong, because faith comes by hearing, and it is the very faith ozosebenza ngayo uapply amandla segazini uba strong in the Lord. It's going to be by faith and speaking or declaring and decreeing and commanding the situation, because naleli gama lokuthi unikwe igunya phezu kwaSathane nofezela leyo nto kufanele ingene engqondweni ize ngesambulo ebese develop ifaith yokuthi wena uSathane uphansi kwenyawo zakho, ukuze ungabisaya with the spirit of fear kuSathane. Noma ungeza ukuthi wenzani lapha phandle uginqa imoto uginqeza abantu abangenathemba nabangenaNkulunkulu nabangakholwa nabangazi. Uyabona ma konke engiyayibona yenziwa kwesinye isiqithi yini i-game reserve kuthiwa isiqiwe. Okay, bamthatha bamvalele ekhejini lensimbi bambeka endaweni enengonyama zeza ngamandla kodwa zahlula ukungena. Naye wa relax ngoba uyazi ukuthi lento enguyo inamandla ukuthi zizofana ngathi azikho zikhona. Makubiza ukuthi ayidlele ilunch yakhe ayidlele ilunch yakhe ekhejini zibhodle zenze yonke into intimidation ayisebenzi kuye ngoba uyazi ukuthi le ndawo akuyo azikwazi ukupenetrate. Bekufuneka sibe njalo kuKristu egameni othandweni egazini kuKristu kumoya ngcwele senze kanjalo. Konke into engifuna unitshela wena uSathane is a spirit being and he resides in the spiritual dimension. Amademon they are spiritual and they are spirits. That is why they see where you cannot see. If you say in the name of Jesus, they see what you cannot see. They see fire out of you. Second,
mayethi uJohane lo zemva kwami uzonibhaphathisa ngomoya nangomlilo into ekhona amadimoni ayibonayo futhi nisekhona yeah if you ulalela ubufakazi babantu akade besenzela uSathane bazokutshela bazothi abantu abakholwayo ungathi bayavuta ngoba iBhayibheli lisho njalo he will make his servants the flame of fire manje mawungeza uhamba ngokukholwa uhambe ngokubona uzocabanga ukuthi umlilo awunawo kanti ukhona yeah uGideon wacabanga ukuthi amandla wekho ngathi akhona wacabanga ukuthi njengoba ezolwa namaMidian who are a type of uSathane namadimoni kuzofuneke ingilosi imnika amandla kwathi cha wona lawo kade uhleli nako iwona kuzosebenza ngawo ngiyayiphinda nakuni lento ukuthi since namukela uKristu nazalwa kabusha naseniqalile ukunqoba so ingakho ukungazi kuyinkinga ingakho uNkulunkulu engasho ukuthi abantu bami babhubha ngenxa kaSathane uthi babhubha ngenxa yokungazi and yet uSathane is the devourer lithi iBhayibheli uyafuna uyabhodla njengonyama efuna angamgwinya angithi uyiphathon phela uSathane uyinyoka inyoka ayihlafuni iyagwinya manje uma singaqapheli uma singekho vigilant sibe alert kuvusa ingqondo yethu sizozithola singama victims omuntu osenqotshiwe ngendlela esikhuluma ngayo singamvulela uSathane even nokuba in a state of emotion evulela uSathane yabona ube discourage uzoyikhuluma ngoba noma ungayifilish into oyifilishayo kodwa uma ungakayiverbalize uSathane akakwazi ukuyisebenzisa ngiziphinda lento ukuze nizwe kahle ngithi mina ngoba inyama yethu ayikathola ukuguqulwa ube ibe isidalwa esisha izoguqulwa lithi iBhayibheli thina esesasele singakafi siyoguqulwa kusho ukuthi as long as singakaguqulwa kusekhona ubuthakathaka obukhona kule ndawo engakaguqulwa ebizwa kuthiwa inyama yami manje akufuneke ke ngilalele yona ngoba ngilalela umuntu ongasindisiwe ngokuphelele ingakho kuthiwa ukhona ogulayo phakathi kwenu makabiza amalungu elebandla amkhulekele nikhona nonke bazalwane kusho ukuthi kune possibility yokuthi noma usukholwa kodwa ufike lokugula manje akufike kahle uhlomile makuthi uhlomile usekhona waye kufika ukugula ingoba umzimba esumbethe usalinda insindiso so safuneke silwe ngoba emnyameni yethu khona ubuthakathaka asho nsuku enyameni yethu khona ubuthakathaka yeah uma singezu kunendawo enyameni ekufuneka sizithi mortify or sizibulala bulalani inkanuko zenyama ngomoya ingakho sibhabhathiswa ngomoya nangomlilo. So how do we do that? How do we mortify the deeds of the flesh by the Spirit? You apply faith in the Word of God and speak the Word of God under the unction of the Holy Spirit. Calling upon the name of Jesus under the unction of the Holy Spirit. As you verbalize and command situation, the way you speak, amagama wakhiphayo abe engamagama kaNkulunkulu emlonyeni wakho awumlilo. You are igniting fire by your faith. Fire of the word and fire of the Holy Spirit. You speak a word, you ignite that fire of the Holy Spirit in you. Ukuze uSathane abe tormented nezifo zingabi nandawo yokuhlala akufuneki zihlale zinethezeke kufuneka izifo zishiswe umlilo. Our God is a consuming fire. I say our God is a consuming fire. So ithine kufuneka siubase lo mlilo. Usekhona la endlini or siukhwezele lo mlilo siuvuthele lo mlilo ngoku-apply inkuni zezwi ne-fuel kamoya ingcwele anganoma niyayizwa lento engishoyo yeah sibe on fire for God. Si-apply i-fire against the enemy
The blood of Jesus is fire against Satan. I say the blood of Jesus is fire against Satan. I say the blood of Jesus is fire. Kusatanikaza is not just a liquid. It's something saying, it's God saying something to him. It's God, hallelujah, reminding the enemy that you are defeated. Because the blood of Jesus is always against Satan. The blood of Jesus never speaks good news to the devil. Egazini kaJesu kukhona ukukhuluma okuhle kunokukhuluma kwegazi kaAbela. Kithi. Kodwa it's not the same in the blood of Jesus. Bengeke phela uSathane anqotshwe ngegazi kanti likhuluma kamnandi kuyena. Awoni mawujikeleza ufefe igazi around your house. Awoni. So ihisop is just kushuthi it's a tree. Uthatha ibranch yakhona eyayisetshenziswa ifakwe egazini bayibhece ensikeni. Manje ihisop wena oyi-apply i-confession. You speak the blood of Jesus. By that way you apply it. Ngisho embhedweni uthi ngifafaza igazi kaJesu. And the devil knows very well. Ungakhohliseki uyalazi igazi kaJesu. And futhi wayengazi ukuthi uzikwaza ngowakhe ngesikhathi ebethela uJesu esiphambanweni. Yabo? Wazilimaza yena ngokubethela uJesu esiphambanweni. Wanqotshwa uSathane ngakho ukufa kukaKristu. Obekuyinto abeyisebenzisa ukugcina abantu besaba. Because that's how the devil deals with his victims. Usebenzisana nama-victims akhe nge-fear njengoba uNkulunkulu esebenzisana nathi nge-faith. Ngisho sicela ayikho into esoyithola without faith. Nikhona la indlela? Yeah. So ake sibuke ke la. If you talk of the wiles of the devil, put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. Meaning of wiles, Greek word here is methodia, methods. Meaning schemes, tricks, and clever strategies. These are schemes, these are tricks that the devil is using. Now, emphasis, it focuses on the cunning, deceptive tactics of the devil. He's a cunning thief. These are hidden, subtle ways of the devil tries to lead believer astray through temptation, lies, manipulation, and deceit. So we're not, the Bible, so that we can be able to stand against the schemes, the tactics, the tricks. Ungamvumeli Sathane trick. So, and ukwenza lokho through temptation. Ukwenza lokho through deception, manipulation. And to be manipulated is a state of mind. For example, persuading someone that sin is harmless, making a believer doubt God's promises and circle fostering pride. These are tricks, these are methodia that the enemy is using against us. This is more of calling our devices, wiles of the devil. Singena devices. This is more of a paraphrase, often seen as as in modern translation. An idea comes from the passage like 2 Corinthians chapter 2 verse 11, lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his devices.
The meaning of a devices is also methodia, but in different expression, if you like, or term. It is possible that original manuscripts asho into efanayo, but into engasebenziseka in different terms. Now the wiles here, it's like systems and blends. The term emphasizes blends and method tactics of the devil. Focuses on the systematic blend of the devil uses, can include traps, lies, manipulation, persistence, attacks designed to harm and mislead a believer. For an example, creating situation that exploits weaknesses, orchestrating deception through people, circumstances leading to spiritual compromise. It's a system that the enemy is using. It's a plan that the enemy uses. So whilst are cunning, subtle, deceptive tricks, devices are plans and methods and schemes, systematic tactics. The nature of wiles is often hidden and personal. Devices can be broader, involving people, systems, or circumstances. Goal yakhona is to deceive and lead someone into sin. That is the wiles of the devil. The device is to trap, weaken, or destroy a believer. So whilst the clever traps and lies aimed at tricking the believer into sin, and devices it's a deliberate strategies aimed at entangle and defeating a believer over the time. It's a plan. It can be a goal yakhona, can be short goal or long term. And lapho uSathana simbonene sineke ngento yakhe ayenzayo. And sometimes manipulate ama circumstances so that ezoyasebenzisa ukuze wena uzithole semdathu uNkulunkulu. Mhlambe ama delay tactics ngoba God's delay are not God's denial, but uSathane uzowashintsha ama God's delays, because God never delays, but he is delaying according to your time, not according to his time. But now uzowashintsha lama delays tactics awenze ama denials athi uNkulunkulu ukhohliwe wena, forget. And then lapho ke ingakho kwavela uIshmael wavela ngoba sebehluleke ukulinda uIsaac. uSathane wahleba kubo bathatha decision engekho uNkulunkulu le decision abayithatha. After 4,000 years basahlushwa umntwana ka Sarah usahlushwa umntwana ka Hagari kusaliwa kuze kwenamhlanje mayilist. So it was a trick of the enemy. Glory to Jesus. In second, yeah. So ilapho sibona khona ke ukuthi how does the enemy use ama tricks and devices ukuze akwazi ukuthi asenze sizithole sesisendaweni engesifanele ukuba sibe kuyo. So there are many ways uSathane azisebenzisayo. Nginendawo engiyibukayo la ukuthi uSathane sometimes, because he is a serpent. uSathane is a serpent. uSathane can also be called Leviathan. A Leviathan, it's like it's symbolic of a dragon of the water or of the sea. Sike sakhuluma la ngokuthi in the kingdom of Satan, it is subdivided into 3 sections according to indlela uAdam enza ngayo ethengisa ngekingdom eyayinikwe yena.
ethengisa ngedominion, ethengisa nangathi. IBhayibheli lithina sadayiselwa saba zigqila zalo esithengiswe kuyena. uJesu wayesenza lento kuthiwa i-redemption. Re means again. We were bought back again into liberty from slave market. Usekhona la endlini? Sathengwa back. Awangathengwa thina kuphela. Sathengelwa nezinto ezidayisekile. Kwabuyela igunya elalithathiwe, saba namagunya besingenawo. Sabuyisela ukuphila bese kulahlekile. Niyangizwa bazalwane? Yeah. So insindiso ifika iphethe i-restoration. Wena ubuyele endaweni yakho uNkulunkulu ayibeke kuyo. Nezinto ezilahlekile zibuyele kuwe futhi. So that is the work of redemption leyo. But because lezi zinto Adam wayinikwe ukuthi acte njoba enziwe ngosuku lesithupha nje. Kwakuhlangabezana nokuthi uzophatha on behalf of God aphatha umhlaba kaJehova for 6,000 years. Manje ngesikhathi ethengisa ngobuzibulo noma ngobundlali noma ngizothini ngombuso owunikwe yena, and then umbuso wakhe wasewunika uSathane. Yingakho ethi mayilinga uJesu, uma ukhothama kimi bonke lobukhazikhazi obonayo phezulu komhlaba ngizokunika kona ngoba kunikwe mina. Wayenginikwe ubani? So that is why ke manje lawo mandla asasebenza namanje, amadimoni asakwazi ukuba abuse phansi kwamanzi. Amadimoni asakwazi ukuhlala emkhathini, kube nemhlangano emkhathini. Buza wonke umuntu nje oke wasave uSathane, khona kade ngimlalele obe save uSathane for 13 years. Esho ukuthi bayakwazi kuye emkhathini benze imhlangano khona. Bebengenalo umandla bawanikwa uAdam. Usekhona la endlini? Bayakwazi futhi ukuthi umbuso wabo ube phezulu komhlaba, emkhathini, emhlabeni nasemanzini. So Adam kwakuthiwa akabuse inyonzi ezulu, kusho umbuso wakhe uyafika emkhathini, nelwane ezinwabuzelayo phezulu komhlaba, nenhlanzi olwandle. Kuyofuneka mahamba isikhathi ke uNkulunkulu esiza ke sikhulume ngalama divisions ngoba amoshile emhlabeni. Amoshile ngikutshela. Kungenzeka ukuthi njengoba silana sikhonza nje khona oyedwa uphuma phansi kwamanzi la. Ngiyanitshela kunama department kuhlelwe yonke into ehlelekile. Ngiyakufundela ivesi lapho uJesu recognize khona ukuhleleka kombuso kaSathane. Ukuthi umbuso kaSathane is intact, uhlangene, awukho divided. So that is why engathi yawudla umhlaba. Uyawudla umhlaba uSathane. uSathane was a worshipper. So that is why ezakhe ingoma ziningi kune gospel. Like singisho la emhlabeni noma ungena ku record bar lezi ezethu thina eze gospel zimbalwa. Kanti nabo futhi nalobo gospel nabo sebekhonza kwamanye ama altar becula leyo gospel. Yabo bantshontshiwe naleyo gospel abayiculayo. That is why manje we have to be very careful ukuthi siculele ubani la. Isikhathi sibi manje akudlala. Kunezinto kufanele siziqaphele ezinye njengoba ngisho ukuthi lesifundo side. Kukhona la kufanele sibhasophe uhlobo lama altar. Ya siwazi futhi. Yabo amanye sikhule phansi kwawo. Ya. Mhlawumbe amiswa ukhokho. Manje lelo altar ngoba saseviswa seliyabhedisa la ekhaya. So kufanele kube khona umuntu ozovuka as a soldier of Christ adiliza ama altar la endlini abamba izinto ukuthi zingene kuzo. Yabo. Kangoba ngendlela ayingozi ngawo ama altar mangwaphasophile. Asebenza yonke into ongayicabanga. Asebenza yonke into ongayicabanga empilweni yomuntu. Have you noticed ukuthi emveni boSathane eshaye umshado kaAdam noEva wazwakala uAdam esethi uNkulunkulu umfazi onginike yena kanti bethe eqaleni lo uyithambo lamathambo ami inyama akasasho ukuthi ithambo kuxatshenwe
usethi umfazi onginikela ublame umfazi akuhlanganise noNkulunkulu konke lokho ngiyabona ngoba inyoka ingenile egarden naseYedeni. Very important. Ayigcina ngalapho uyaphumela enganeni. The first murderer in the history of mankind was a brother killing his brother. Lonto ayingazenzakeli, the spirit of a serpent, which is now is called a dragon. Kusho during the history of mankind iyadevelopa lenyoka kathi nekhanda elilodwa serpent manje idragon enamakhanda u7. Ifitwa yini? Ifitwa disobedient. Njalo masifita siworshipper njengoba kuthiwa khona ama-devil worshippers siyayidevelopa ukuthi ibe namakhanda u7. Manje awuzulunga amasonto singawazi amandla esiwaphethe ngoba usathana akasonto yena kwezakhe indaba uyasebenza straight. Kufuneka sifike endaweni la bethi noma bethi benza into zabo bethi njengoba ngishumayela babhezi bathi noma unyakaza ring washa sathana ayisebenzi yonke lento oyenzayo. Yebo phela. Kubalulekile nto usazi ukuthi how do we fight against the kingdom of darkness, and what are these things that the devil fear the most and hate the most. Ngifakele list yakhona la. Yabo kunezinto kufuneka zibe i-culture kithina, zibe i-way of life. Holiness must be a way of life. Ngisho ukuhlambuluka must be a way of life. Ngingayihlambululo ngoba ngizodla isidlo. No, ngiyihlambululo ngoba nginethemba lokuthi mayibonakaliswa ngizofana nayo. Yabona? Kunezinto kufanele senze show ukuthi ziyimpilo esiphilayo ukuze usathane angalitholi ithuba lokusondela. And sinelungelo lokubahlwithwa ngisho abantwana bethu from the hands of the enemy. A warrant of arrest sinikiwe even to arrest the devils of our forefathers. I say we are given a warrant of arrest to arrest these devils. You know, guess what was alone? Ngoba kuyenzeka uthola ukuthi kunama demon aspecializer ngesibongo esithile. Mhlamba niyazi lonto. Nge-race ethile but khona awe clan isibongo. Ngoba isibongo most of the time sibizwa ngegama lomuntu kwakuyigama before kube isibongo. Manje izinto ayezenza ngoba into kaSathane ine trend oqala and it is generational okwesibili and it is spiritual too okwesithathu. So kusho akuyona into ongayilwa nge-technology ngama-apparatus enyama. Noma siphila sisemzimbeni kodwa asilwi ngezikhali zenyama. Izikhali esilwa ngazo they are mighty through God. I say they are mighty through God. So kufanele ngazi ukuthi mangirelease isikhali mhlambe ngomlomo sidlule kuNkulunkulu sibe mighty through God leso sikhali. Singayi ngamandla ami, siye ngamandla kaNkulunkulu. Itshe elaya kuGoliath aliyanga ngamatshe ngamandla eliya ngawo malobulala inyoni. Ngithi manje ngithi mina itshe elalandwa emfulweni ngokwe instruction kaNkulunkulu laseline anointing kaNkulunkulu esandleni somuntu anointed. Ngiphinde futhi ngithi mina alangindwa ngalelitshe ngoba uDavide enomcabango ukuthi angashawa uGoliath ngetshe. I mean umuntu oshiya ufaka isigqoko sensimbi lo muntu. Manje kunjengento ekude emcabangweni ukuthi ungasukela umuntu omdondoshiya. He was about 13 feet. Wena umfana omncane uphethe isilinga nje ulokhu uthi kanje uyosha umuntu onjalo.
kodwa ngoba kusho uNkulunkulu. So that is why we are using weapons that does not make sense. Uthi ngokuthi in Jesus name sengaginqi uSathane njalo. Sengapheli cancer njalo ngoba nayo cancer is spiritual. We have got names of the devils la. Amen. Khona o spirit of infirmity but it affects umzimba njengalo wesifazana owayehamba egobe kanje for 18 years. So it was not just physical ugoba kwakhe, it was spiritual. Ispirit sakhona sasibizwa kuthiwa is spirit of infirmity. Nikhona nonke bazalwane? So we are dealing with spirits even nasefweni nasezimalini zethu. Imali iyakwazi ucorresponda nespirit. Ingakho beyothwala abantu abafuna imali. Imali inegama ebizwa ngokuthiwa uMammon. Ingakho sinikela nje, we are dealing with spiritual warfare, spiritual enemy elwa nezimali zethu. Aye. Nkosi yami. Nisekhona nonke? It's a spiritual warfare le esibhekene nayo. Esingalwi ngenyama negazi. Glory to Jesus. Isikhathi sami sesiyaphela ke bazalwane. Sho. Ake sibukele kancane nje bazalwane. Ngiyacaphuna nje kuningi. What did Paul meant when he said ungamniki uSathane indawo? It was a warning. I shouldn't say it was a warning. Yeah, it was a warning. Lapanak chapter 4, Ephesus chapter 4, verse 26 and 27. Verse 26. Thukuthelani ningoni, ilanga malingashoni nisathukuthele. Ningamniki uSathane indawo. Khona bit English lab 26 and 27. Amen. Verse 26. Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your wrath, nor give place to the devil. Nor give place to the devil. And kubalekile futhi nokwazi ukuthi how is the enemy attack the emotional aspect of your life and the volitional or the will where you take some decisions and the intellectual or the mental part of your being. Uhlasela kanjani engqondweni? Uhlasela kanjani kuma feelings akho? Uhlasela kanjani kwi will? Decide ama wrong decisions. Uthathe isinqumo, uyabona umuntu ayibulala usuke ethatha isinqumo. Kodwa under the influence of the enemy. And kufuneka sazi ukuthi zisebenzisana kanjani lezi ingqondo nemizwa nentando. Ngoba uSathane mayisebenzisa kufuneka zilinke. Uyakhumbula uEva ngesikhathi elingwa nguSathane kwaba khona izinto kufuneka zilinke ukuze isilingo asilethayo siphumelele athole indawo. Okokuqala waqale wezwa into eshiwo inyoka. Ngiyangizwa bazalwane? Yeah, that gate, ear gate uSathane uyathanda ukuyisebenzisa. Ube deceived ngento engene endlebeni. Ingakho uJesu eqaphelisa abafundi bakhe uthi niqaphele ukuthi nizwa kanjani. Yabona? Be careful ukuthi uzwa kanjani. Uzwa abantu futhi lo khulumayo. Uyakwazi ukuhlola umoya ukuthi lo moya ivoice akuyona kaJesu noma iquota ama scriptures. So kwaba khonto ezazilinka ukuze iphase lento uSathane azoyenza kuEva.
and wabatadisha uAdam noEva wathi uEva akana information egcwele, she's going to be easily deceived. Okay, uAdam uyamthanda umkakhe, ngizongena ngaleyo ndlela yokuthi umuntu wesifazane une power of influence. Yayizwa lonto? So lezi zinto ke wayese ingakho engazange aye kuAdam straight. Wayengeke libone idlalayo. Uqhamuke eseqhamuka ngomfazi wakhe idla ngoba sengidlile. Futhi isimanga uEva akasho ukuthi idla. Akasho futhi ukuthi kulungileni singadla. Futhi akasho ukuthi idla ngoba nami ngilinde wenthudle bese ngiyadla. Ufike sengenile. Ya ungene ufika nje sekonakela. So uyazi ke uAdam uthi mawuthe wadla, the moment you eat you shall die. The moment. Kushuthi it was going to be a spiritual separation or spiritual death. So ngesikhathi edla usengaphesheya uEva usefile spiritual. So ngenxa yokuthanda umkakhe uAdam what angeke afe yedwa, nami ngiyofaka naye. Akangenanga yena ngedeception, wangena ngeinfluence. The enemy knows how to win the heart of a man. Usekhona? And ngesikhathi kusaxoxwa nenyoka kwaqala kwavuleka amehlo okusibheka isithelo sincanelekile. Number 1. Yabo? Sikulungele ukudliwa nasekuhlakaniphiseni kwase kuvela ke a full formula ye temptation. Lust of the flesh kuncanelekile ukudliwa, lust of the eye kuyakhangeleka emehlweni, pride of life ngizothi masengidlile ngifane noNkulunkulu. Yabo? So this is the scheme that the devil was using to win the life of Eve. Uqale wangena ngenyoka, uthe maseqedile ungena ngenyoka engathi uthi umsebenzi wakho usuphelile. Seyize uqhubeka imessage ngoEva. Abe yiagent kaSathane kumnyeni wakhe. Athi akadle njoba ngabe nenyoka ithe kuEva akadle. Manje aseke isidingo sokuthi iqhubeka inyoka iyotshela uAdam ngoba izofika ihluleke. Sekufuneka kuyo osentliziweni othathwe obanjweni othathwe la eduze kwenhliziyo kene zomwini uSathane. And manje we should never be ignorant of his devices. Mawintombazana ufune ukwazi ukuzwa iphimbo likaSathane usapropose umfana ethi ngizokushada manje mina ngidlala. Kufuneka kuvuka ukuthi I'm not ignorant of his schemes. Ayizwa lonto. The Lord Jesus. Sisekhona. So kunama scheme kunendlela uSathane esimnika ngayo indawo. One of those ways ukuthi simvumele uSathane manipulate ama emotions ethu. Adlale ngama emotions ethu. Kanti uyazi yena ukuthi ngalama emotions of thola umnyango wongena. Lingashoni ilanga uthukuthela. But asiqala lapha thukuthela ungoni. Manje sekuzofuna sihlukanise ke ukuphi lokho ukuthukuthela ngoba kukhona ukuthukuthela bese uyona. Nawe uzilandulela ukuthi no ukuthi bengithukuthela. Kodwa khona ukuthukuthela okupure. Kukhona ukuthukuthela ongenaso isono. Kukhona ukuthukuthela okungathi uyathukuthela kanti unokuthukuthela kaNkulunkulu kuwe njengoJesu wathukuthela uma efika eThempelini noma bevimba ingane ukuthi zize kuye. Lithi iBhayibheli wathukuthela. Alisho ukuthi wathukuthela uma bemthuka. Wathula njengemvu lapho. Manje ukuthukuthela wone, ukuthukuthela wenza izinto eziphambana nezo. Ukuthukuthela ungoni, ukuthukuthela okuhle kokulungisa izinto kufanele ilunge la, uliqondisa izinto
Mawuthethisa umntwana awuhleki awusho nje ubulela iplate nje hayi ungihlekisa no awusho njalo no uba serious khombise ukuthi glory to Jesus lento serious lento ishoyo. So that's how Jesus was. Kuthiwa ke even that type yokuthukuthela malingashoni la kusenjalo. Yabo. Bese kuthiwa ke bese kuvezwa kumvuzo ukuthi lento yokuthukuthela kuze kushona ilanga imenze njalo Satan. Iyayivula indawo. Iyayivula indawo. Engasenayo anyway thina. Ngokungaqapheli. So some of the things eziyeke zimvulele Satan indawo unconfessed unrepented sin. And ongoing secret sin or hardness of heart. 2, unforgiveness, bitterness and resentment. Mawufuna ngathi amaHebrew chapter 13 lithi iBhayibheli siyasilela ngisho emseni kaNkulunkulu uma si bitter, si unforgiving. Yabo? Sine resentment. These anchor offense and open relational and spiritual wounds. Number 3, uncontrolled anger, as we have read chapter. Anger that simmers is not righteousness. It is not righteously deal with a situation. Anger inteni kuSathane ndawo pride and self-righteousness. Pride, it's so subtle. You don't feel it most of the time. Ubona abantu ukuthi usuphake ungaziboni wena. And manje ke iyamvulela uSathane ngoba naye wawe ezulwini ngepride. And then bese bakhona in persistent immorality, sexual sins, drunkenness, addictions, patterns and that enslaves you. Where you are not just entering into temptation, you are living in sin. And then bese bakhona occult involvement. Occult involvement or horoscope, astrology, new age, spiritism, these things. Uthi inyanga yami April, inyanga yami May, inyanga yami wena kusho ukuthi controller uthenga umagazini ufuna ubona inyanga yakho ithini. That's dangerous. Amen. Engiteni kuSathane ndawo is to neglect prayer and scriptures. Uma ningathandazi lithi iBhayibheli thandazani ukuze ningangene ekulingweni kusho ukuthi uma ningathandazi niyakhalakathela. Athi uDavid ezweni ngilifihlile kuze ngoni. Kusho ukuthi if you are starving yourself ezweni kaNkulunkulu usafarisha kwi-spiritual kwashiok ube easily susceptible ezintweni ezifikayo ngoba awukho vaccinated by the word of God. And ube nabantu abalalelayo who are teaching false teachings and wrong doctrine. Ngesikhathi befundisa ubalalela, then the moment you listen to them, could develop faith yalento abayisho. Then you open a door for the devil. Be careful. Uba kuthiwa siyazenzela ngabe sithi ungamlaleli usubani bani usubani bani. I'm telling you. Adultery and materialism, mammon, or anything that displaces God in your heart. Love of money is involved there, love of material things. Ungaze wone, ungaze webe, ngoba ufuna izinto. The spirit of mammon is dangerous. That is why by the end up bedayisa ngemzimba yabo. Uza kwazi uthenga perfume akwazi ukwenza inwele. Ngiyakutshela. Unrenewed mind, worldly conformity. If you don't take care
of your mind to be renewed by the word of God through the ministry of the Holy Spirit, then that mind is carnal. And anything that is carnal is an open door for the enemy. Ingqondo yakho mayihambisana nenyama yakho, influenced inyama yakho, it's an easy victim for the devil. Ngoba there is a close relationship between inyama yakho no Satan. Mangithi inyama ngisho a fallen nature. Lento othi mangabuthuka umuntu sekathi na ungayiphindisela umthuko ukuthi ngifuza unyoko. So manje lonto ufuneka wazi ukuthi ayiphumi emoyeni wakho ozelwe uNkulunkulu, iphuma enyameni yakho. Ungajwayeli ukuvumelana nenyama ngoba usuvumelana noSathane indirectly, ungaqondile. Ngoba ichaziwe imisebenzi yenyama lapha u19 yazi yacategorizwa into special categories. So khuluma ngayo, once uvumelana nenyama indirectly usuvumelene noSathane. Yabo. Lento yenza ukuthi abantu bahlale bexabana bekuthi khona ne-division lithi iBhayibheli imisebenzi yenyama le. Abantu abasenyameni abangekho kumoya awukwazi ukuba kubona kokubili. Angiphindi awukwazi ukuba kokubona. Lento ayikwazi ukuthi yenzeke kube semini ebusuku. Ubusuku nje ubusuku, imini. You see? Awukwazi ubambaxa. You can't. Mawusenyameni senyameni futhi sikubone na ukuthi wazi wasenyameni lomzalwane unjani namhlanje. Kade dumisa kangaka izolo. Unjani manje? And manje uSathane uthola ithuba longena lapha. Athumela umoya amademoni akhe. Yabo athi mthukiseni nenhlamba nimenza dube nenze ayenze yonke into angayifundanga kuKristu. Yabo. So these are the things that gives indawo kuSathane njengoba ngehla nje ngehlela ukuthi ngiqede. Tshela makhelwane ayikhuleka usehla manje. Glory to Jesus. So these are the things ezingisizile mina. Yabo ngibambe zonke into enike uSathane indawo. Yabo? Yabona uma lokhu ujwayela ukulala izitsha zingageziwe wenza ukuthi kwandani lapho. Amakokorosho. Kanti uma uzigezisile ziyalamba. Zithi zo-check ziboda kho lutho kugezwa yonke into. So uma ungahlambuluka uhlala ulala uthukuthela ungayilungisanga indaba uzodla nesidlo uyayibethela mos lento oyiyona. Uma udla nayo isidlo. Uziyongena nayo emanzini amaningi usuyayibethela uyayikhonka. Uyoba ikholo elingasezwa nix. Yabo? Fune sipasophe ngisho sisemakhaya sisobabili ekameleni ukuthi uSathane akayithola indawo. Yabo? Azasho noma uyathi uba bekwazi omunye ke azasho ukuthi bekwazi uba mahlaba ukuthi kanti ube nje. Jabula nje ukuthi nje abakwazi uba mahlaba ukuthi nje umthetho wabo. Siyakwazi ukushintsha imbala njengamalulwane sometimes. Kanti sivulela uSathane indawo engasenalungelo ngoba sebona bethu nathi. Yabo? Indawo esecret ikamelo kubantu abashadile. Eyona ngcwele ikamelo. Iproof yokuthi nikholwa ngempela nansi lapha ekameleni. Ngoba kusiza ukuhleka makufika ihamba. Neza kahle nafika. Ukuhleka into engekho. Ma umuntu kwamoya nje uyeza ukuthi besishubile la izini. Ngoba uyakwazi uyizwa lento. Ngiyakutshela nje. Hallelujah. Ma umuntu ke osensitive usuthi ayangihleli bakwethu bengizonibona nje ngoba uyeza ukuthi kushubile. Yabo. Uyabona ayisebenzi kanjalo. Akusebenzi kanjalo. Asingamniki uSathane indawo. Obana bavumelana nami ukuthi asimniki. Ngoba zonke lezi zinto makuthiwa ningamniki uSathane indawo kusho ukuthi mawuthaka uthi uyathakatheka. Uyaba abantu ababa bakufisela into embi iyafezakala. Ngoba awukho covered mos.
Yabo isibalekele kunezinye izinto okuthiwa baleka akusho ukuthandaza kuthiwa baleka makubiza ushintshe ngisho conversation ngeke uyazi lembusi silivese elithi uyeke yonke lento uyishintsha yonke lento abayikhulumayo yabo ngoba uyabona ukushubile kufana nalento is isolate from the body of Christ yabona ngibuke amabhubhe esimayijahi inyamazana asiphithizelisa ngendlela ukuthi mayigijima singagijimi ngokuthi sigijime so singathi siyasakazeka khona izobamba lepho uma yodwa and uSathane wenza njalo uma ngabe ezokulimaza ukwenza ungakhonzi angisho ukuthi wrong ukhonza online kodwa konke oshoda ngayo ungcono ukhonze online ngenxa yesimo esibonakalayo ukuthi ubanjwe ukuthi okuphathekayo kodwa ukukhonza lokho nikhona uzobanda nje ubuyiqathe lelodwa nje liphuma ebhodweni uzobanda ngiyakutshela yabo sometimes uSathane asemisa yona lo hayi ngizoyilalela emoyeni ngoba imvula engathi ayikho kahle sengoyilalela emoyeni yabo kanti emsebenzini awusho ukuthi sengosebenza ngomoya uthatha ijazi lakho ugqoka ukuhamba emsebenzini yabo so kuyingozi ukungahlangene nabangcwele ngoba ugcine futhi ungasekho yabona njengamabandla amakhulu kunamabandla amakhulu thokuthi abanama cell groups yabo uma igangelo uyaganga aphinda ayivukele uma esethanda ukuvuka akekho nako umunye ayikho iaccountability ake noma welusiwe kodwa nje neluswe eze umhlambi nje uhlangene nje igroup nje anikwazi kwelusana nina ngokweluswa ngoba kuyasiza ukwaluswa zizibalwa izimfu kubonakale kwezilezi ezi100 ukhona eyodwa izobonakala kanjani ihambela nje ihambe uVarlos yozife la ikhona ngoba uSathane manje uyinqunqa kahle iqale yaphuma kubazalwane imva ikhala mayihlatshwa ikhala mayihlukane nezinye ingasazibona ezinye vele ikhala nisekhona bazalwane. Now sometimes we can open the door for the devil ngamagama esiwakhulumayo ane yeah kunezinto uNkulunkulu angazenzi ungashongo noSathane angazenzi ungashongo death and life is in the power of the tongue. You can hang yourself ngendlela okhulume ngayo kuthi sekonakele kuthiwa imanesho yabona uyazilengisa ngokukhuluma kwakho inhloli zafa before time zafa zingafikanga azange zingene ngese eKhanani ngenxa yokukhuluma kwazo lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenza kubo njengokukhuluma kwabo ngesikhathi bethi bayintethe balingana nentethe ngeke bakwazi ukungena vele uNkulunkulu azange alithembise intethe izwe lakhe walithembise isizwe sakhe manje umlomo wathi sinjengentethe bayiconfessa lonto and then basebeshesha befake ngoba i-lifestyle i-lifespan yentethe imfishane abahambanga isikhathi eside ehlane basheshe bafa bona ngoba bawupoison esizweni sikaNkulunkulu kwafana laba kade bebalalela bafele ehlane bengangenanga eKhanani umlomo ungakwenza utshontshelwe idestiny yakho ungafiki la uya khona so we can open doors through words meaning curses, careless oaths, gossip, slander, tale-bearing, habitual lying, izinto esiyikhulumayo careless words khona into eziyenzayo zimnika illegal foothold uSathane ngisho esenyathela emhlabeni wempilo yakho uNkulunkulu athula ngamrebuke ngoba uauthorize wena ngendlela okhulume ngayo Pano umzalwane who refuses correction and discipline he is asking for trouble. He is asking for trouble. Umuntu umzalwane ongacorrect. Umzalwane ongatshelwa.
umzalwane ongatshelwa, he is asking for trouble. Kufana nongalaleli kuthiwa umoya omubi lo osebenza kubantwana abangalaleli. Ungalaleli iBhayibheli kufanisa ne-witchcraft. Ingane nje ejwayele ungalaleli insuku ziyancipha. Kwesikhathi ifeqala kunabazali kusala abazukulu basale nogogo. Lo usheshe wafa ngoba kalaleli la ekhaya. It's witchcraft. You become a witch by being disobedient, by refusing to be corrected, to be disciplined. Kuthiwa ungasiluleki isiwula sizokuzonda. Kuthiwa nje ungamluleki umuntu oyisiwula uzokuzonda akuzondela ukuthi correct. And it opens a wide door because it's witchcraft already. It is the spirit that works in the children of disobedience. Manje identity yakho usu-identifywa ne-disobedient. You are a child of disobedient. Awusena umntwana kaNkulunkulu manje, usumntwana ongalaleli. And ukungalaleli is as good as witchcraft. Makube kude nathi bazalwane. Mangabe kude nathi inyama ithi yathukela uyalungiswa. Uyakuthanda lo muntu. Amen. Singaphetha ke bazalwane. Allowing persistence, fear, anxiety, unbelief, and bitterness. If bitterness is the anger of the past, if anxiety is the fear of the unknown. Kuyezwakala bazalwane? Ya umuntu one-anxiety, umuntu okhathazeka ngekusasa lingakafiki. Umuntu one-bitterness, umuntu one-anger, osayikhumbula in details ko-1999. Wayegqoka ijezi elibovu. Umuntu obitter ukhumbula yonke into. Angikhohle into ayenza kimi. As I over my dead body, I will never forgive that person. That bitterness. If bitterness in a seed, a seed yakhona hurt. If someone has hurt you, wayigcina lo mbewu, and then the soil is your heart. Guess what? And the root is bitterness. And then the fruit. Guess what? There are many characteristics and traits of a bitter person. Because you can't be bitter and be better at the same time. And there are 59 psychosomatic diseases ezidalwa bitterness. Yabona? Ulokudla treatment ingaselaphi isifo ngoba kune root of bitterness. And the root ingena ngaphansi. Umuntu wakhona uyahleka kanti konakele ngaphansi komhlabathi. Baze bathi inhliziyo ayiphakelwa. Yabona? Uyahleka phambi kwabantu kanti akahleki unamanxeba ngaphakathi. Until you deal with that bitterness. Imbi kufana nokushada umuntu nomuntu obit uzothwala umthwalo wabantu abamlimaza. And a hurt person has a tendency to hurt others. Nendlela akuphendula ngayo ukuphendula ngesankahla. Because he was hurt, now he's hurting you. Now you're a victim yalento ngokushade nomuntu wrong. A bitter person. And unforgiveness one, there are traits and characteristics of a bitter person. He's not he's unpredictable. He's not an easy person to stay with. Unama mood swings. Guess what? Yeah. Passive. Akathembi lutho. Poor self-image. Kuningi nje okwenzeka kuyena. Mase umthanda kakhulu uyesaba ukuthi awangithanda kakhulu lo muntu awungeke. Noma ejabula awungajabulanga ngakho angizukufa. He's ungrateful, that person. You see? He's very bitter. And umuntu bitter, he defiles others. Uma umzalwane elimele kimi esikhundleni sekimi ngoba ubhithi ulimaza abanye abe neqembu elimlandelayo. Ibitterness injalo iyesulelana. Ivulela izifo kume na yonke into, and bitterness can stay within you for years. It can stay with you for years.
and ikhinyabeza ukuthandaza kwakho noma ungathandaza uthandaza into engayindawo ngoba uthandaza with an unforgiving heart. Awazi unento yongathembi lutho mayalinyazwa indiya ngenhlale ngisho uvela wahlanza wonke amandiya athi nje into nje ethi ndiya abanye amayilinyazo umuntu wesilisa nje into nje singamadoda kuyafana mayilinyazo umuntu wesifazane lento ezingabafazi kuyafana yabo uvela indlala iblanket uyageneralize nje hlanganisa yonke into ngoba he's not dealing with bitterness, and umuntu one bitterness has got a tendency, a lie to himself yokuthi adle something poisonous with the hope of seeing his enemy dying. Udla upoison with bitterness but with the hope of seeing his enemy dying. That's a bitter person. Akekho umuntu oyikhohlisa njengomuntu obitter. Umuntu obitter has got a self poor image. Umuntu obitter is irritable. He's touchy. Wamthinta kancane uyabust. Unama tantrums akhona. Uvela tukutela out of the blue, umbone sekhala out of blue. Kwenze njani? Kuvuka okudala. Noma lo muntu sesethuneni ngoba ibitterness yenza umuntu o bitter against him. A control noma esefile. Yeah, ngoba makubizwa igama lakhe uyajuluka, ujuluka ikhaya. Usho usa control umuntu osesengcwabeni. I'm telling you, these are the things that open the door for the devil. Yabona? Kunabantu abaningi namhlanje abanye bathandana ngobulili obufanayo ngoba baphoxa umuntu wesilisa. Yabona? Baba so bitter kwaze kwashintsheka nama jeans abo. Waphelelwa yilokuzane I of an opposite sex waphelelwa. Omunye athande avela khetha ukuza isolate ahlale yedwa eflatini angafuthi ngabunankinga. Angafuna uvakashelwa futhi. Athi uzokwenzani ke manje futhi lo? But nje I mean he is the prisoner of his own. Usejele lo muntu ungakulinga omunye wambona engathi uyaphumelela entweni hamba ngemoto enhle but hayi akukuhle enhlizweni kurong enhlizweni yakhe kubi ungayifisi impilo ayiphilayo umuntu ongazathi ahleke akwazi umbona ehleke noma ehleke kuhleli endlinini ebese I'm telling you, and bayangena ithi bitterness ayikhethi noma umfundisi ayinandaba nawo noma ucebile noma uphuwa iyangena ibitterness noma uthisha noma uyini noma psychologist yangena phakathi. It's usiza abanye kodwa ungasiza ukhanselisha abanye wena usale kunjalo. Bitterness is evil. It's the cancer of your soul. So cancerous and toxic. Ikwenza ungashumayizeka uzwa nix, you are full of bitterness. Usuwehlula noma kushuma ongcwele wena uyidada awenzeki nix. Noma sehlelwa amanzi siphuza amanzi kaMongcwele wena nje agingqika nje amanzi awasangeni. Ungayiphili lo mpilo. Uma usuyiphile idivorce manje nje bakhuluma nawe. Yeke nje hlukana na divorce nje nayo. Ungayiniki ngisho ilokuzane ithi nje namhlanje sihlukene nawe ukhiphe nering yakho uyijikjela kuyona. Ngoba nje ivimba into eningi ngabe uphumele ngabe ukude. Ibitterness ayinqeni ukuthi yenze impilo yakho ibe stagnant. Yabo uba amanzi nje angahambi nje agcwele amaselesele. No mosquito ngoba ingqondo impilo yakho ayiphambili ayiflowi. Stagnant. Mongcwele sincede. Kwesisikhathi yangena ibitterness iphelezwe iwitchcraft. Ngoba if you are a bitter person wenza ukuthi kube lula ifiso zezitha zakho ukuthi zifezeke kuwena. Yabona? Yabona? Malice, which is one of the characteristics of a bitter person. Malice ukufisela isitha sakho kufa. Avela aphilele kona lokho ukuthi wena umfisela ukufa. Akona manje notice utakafingane. Kufana nengane eshonile kuthiwa ube ngaveli ungile lo mntwana bengafingane lesigebengu sakubo.
Siphiliswa ikona lokho uthi niyasifisela. Ngoba nabayazile ukuthi ngisho ukuthi lo muntu enimfisela itafu vela philele kona lokho. Asimeni ngezinyawo bazalwane. Glory to Jesus. Oh my God. Hlamba ukwazi uzibuza ukuthi kwakutheni uNkulunkulu emazwini wakhe awu7 uJesu esiphambanweni emazwini awu7 aqale ngaleli le-forgiveness. Wayebalekela i-bitterness. Kuthi angaqali nje abe bitter ngoba ngeke uvuka phela ngosuku lwesithathu. Yabona? Ukuze indlela zakho zivuleke endlala itafula ebusweni bakho phambi kwezitha zakho zikubone uJoseph was not bitter against his brothers. That's why waphumelela bamfice sele phezulu eseyi-prime minister of the land. Kade bemfisela ukuthi kuphele ngephupho lakhe. Kanti bayamphusha njengoba bemthengisa. Umuntu ohamba noNkulunkulu ngesikhathi nithi niyamcindezela uyaphakama. Ufana nespring, mode yasicindezela siyadubula siye phezulu. Ufana nebhola mawulishaya phansi ligcwele umoya liyabhampa liye phezulu. Hallelujah. Now mawugcwele umoya kaThixo noma bangakushaya phansi vele unyuke phezulu. Over to you Mama Shaka, igama likaJesu.